Umphefumulo omncane othathwa ngokukhulu ukuzuma. uSanelisiwe Mhlongo ubulawe ngesihluku ngemva kokuba enyamalele ngolwesithathu ngeledlule watholakala ngolwesine ezintatha kusa. Umzimba wakhe utholakala ngemva kwesikhotha eseduze nomuzi wakubo. Kanti ubunamanxeba okugwazwa futhi elimele kanzima ekhanda. Umzimba wakhe onqunu ubuthukiswa ngezingubo zomunye oyisihlobo somndeni. Umama wakhe ufikile Mhlongo usashaqekile kanti ucela abenzi besigameko baziveze emaphoyiseni. Ngafisa ukuthi amaphoyisa angasebenza umsebenzi wawo. Ngithola umuntu okuyena owenzakalisa ingane yami. Noma ngabe kuthiwa wakephi noma ngabe kuthiwa la ekhaya. Noma ngabe kuthiwa umakhelwane noma ngabe kuthiwa wakephi. Lesigameko sesithuse saphinde sadala uqhekeko kulomndeni. Njengoba bengaqokile umntwana kungathi bedlenguliwe bereshiwe ekwaziwe ehlinziwe nje la ngani wabezama ukumsika emqaleni wabezama ukwenzani ilokho nje besakubonile kwamanje okunye udokotela lona ozosho ukuthi lapha khona iphathe ngekho noma ayikho because asikwazanga nathi ukubona. Umphakathi ubhekishe ngaphambi komuzi uthi ufuna ubulungiswa. Bathi basabela ukuphephela kwezingane zabo. Lento enzekile ngathi yenzeke enganeni yami kubhlungu kumina ngaphakathi njengomzali ngumzali nami nginengane yami efunda ngala mhlambe nayo ingabanjwa yenziwe kanje I don't know. Kwesinye isigameko usana oluneminyaka eyi-17 lujeziswa ngokuba lubhunyelwe ngamanzi abilayo. Kuthiwa luyalulama esibhedlela saseNatal eMgungundlovu. Kuyasithinta ke kakhulu lokhu kufanele ukuthi ikakhulu nje kule case yaKwaMashu for umntwana omncane ona 4 years ukuthi atholakale ebulewe ngalo luhlobo abulewe ngalo usithinta kakhulu. Amaphoyisa aphenya kuzo zombili izigameko. Thulani Msimanga, eThekwini.